Owabe ngusomlomo wePhalamende likazwelonke uNosiviwe Maphisa Nqakula uveleke ngaphambi kwenkantolo yemantshi yasePitoli namuhla ekuseni ngecala lenkohlakalo. uMaphisa Nqakula okumanje ungaphandle ngebheyili eyi-R50,000 zamarandi usolwayo ngokufumbathiswa imali engaphezulu kwezigidi ezimbili zamarandi eyabe ivela kwinkontileka ibhekiswe kumnyango wombutho wezokuvikela kuleli iSouth African National Defence Force ngolwasemzini ngesikhathi engqongqoshe walomnyango phakathi kanyaka u-2014 no-2021. Ngemuva kokuvela kafushane enkantolo lapho bezocela khona ukuthi leli cala lihlehliselwe inyanga ezayo, imantshi uVL Mahlangu ikuvumile ukuhlehliswa kwaleli cala yaphinde yelula ibheyili kaMaphisa Nqakula kuze kube kuphinde uyavela enkantolo ngomhla ziyisishiyagalolunye kuNtulikazi. Owayengusomlomo wePhalamende lakuleli uNosiviwe Maphisa Nqakula uvele okwesibili enkantolo yemantshi yasePitoli namhlanje. uMaphisa Nqakula usolwa ngenkohlakalo nokushushumbisa imali ngesikhathi esengungqongqoshe wezokuvikela. Kanti ubhekane namacala ayi-12 enkohlakalo ngezitolo zokufuna nokuthola ukugwazelwa kwinkampani ehlinzeka ngemisebenzi. Kubiwa ukuthi ukugwazelwa ngokwemali ayithola ilinganiselwa ku-R4.5 miliyoni. Nakho bekwenzeka ngaphakathi enkantolo ngenkathi ijaji lethula isinqumo sanamhlanje. The state intends to arraign you to the High Court for trial in the High Court. You are the matter for that purpose to enable the state to prepare the indictment. The matter is postponed until the 9th of July 2024. You are currently on bail. Your bail is extended on the condition that the 9th of July 2024 you are at this court, rather at court number 60. I will explain that further, and you remain in attendance until the matter is dealt with from 8:30 in the morning. Leli cala kulindeleke ukuba liyoqhubekela enkantolo enkulu mhla ziyisishiyagalolunye ngenyanga ezayo uJulayi. Ezindabeni zeSoweto TV, nginokulunga Mthembu.